Uyazi amantombazane mina abantu besifazane mina bangixaka mfowethu. Umuntu ukhulume naye kamnandi. Nizwane mfowethu nikhulume mfowethu kamnandi bese zoyimosha nje egcineni. Uthini uyimosha? Ekugcineni uyazi mfowethu umuntu uhlula ukuphendula nje umbuzo obalekile. Yeah. Senikhuluma naqeda bese zoyimosha egcineni. Nangu phela lo izolo lona ebekade ngikhuluma naye lapha. Sengimbuza umbuzo ogcina ke lo mntwana lo. Ngithi mina kuye unayo yini ingane? Athini ke yena ngoma? Hayi. Wavele wavuma. Wavele wavuma mfowethu ngacobeka amathabo. Uthi ingakhi lento ngane. Phela kuyakhe ukuthi uvuma nje kaze ayikhona nye. Manje bengisafuna ukwazi. Wayi wachaya izinyanga. Mfowethu why sizokhuluma isikhathi side kangaka? Mina ndiyambona ke mfethu wawulo. Yathi ke ndiventsinwa abaphi? Ade mina kusho umntwana ucinga kanjani mawuthi invite nje indlava ndicoje kanje ku Facebook. When inviter umsendana ndokusayi friend request. Ngapha ku profile picture yakho ushuthe nomntwana wakho. Uthi ngoma ndi accept kanjani le nto? Unginvitelani From the beginning unomntwana. Ufunani? Angithi uma ngisho umcaswelo ngasikhathi ngikubingelela. Yini ungangitshela ukuthi nginomntwana sawubona? Yebo sorry but nginomntwana. Manje sesikhulume kangaka kanti